everyone, welcome back to Sunny Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with Mzansi trending stories guys. Niyazi ukuthi ke indaba nje etrenda kakhulu ukudlula ke emhlabeni kwenkosi yamagcokama uSicebi wakwaDlamini. Abantu ke balokho bayabuza ukuthi kahle kahle kwenzekaleni, ingozi kwenzekeni. Balokho beyibuza ke lo mbuzo ukuthi ke siyayibona imoto ukuthi limele kakhulu, kuyavela nje ukuthi ke ingozi yakhona ibinkulu kakhulu, kahle kahle ke kwenzekeni. So kuno Princess Thando ke uyizinyano lisilo, uMissi Zulu naye ke ukhona la endimeni yomculo kaMaskandi. So uthi ke naye ubekade ke eya khona lapho ke emcimbini, umcimbi ke lo weBasadi festival, bebelandelana ke no Sicebi, belandelana ke ngemuva bake bama futhi ke egarage eMelmoth bethela upetrol, bathi ushaya kancane u1, wathi hawu nami ngithi ngibamba u1 nawe shaya u1 ngalapho, yabo kumnandi nje bengazi ke ukuthi ke sebeyamgcina. So ke bayabuza abantu kuyena ukuthi ke kahle kahle sisi uthi ke kwenzekeni. Usethi ke no besihamba ndawonye silandelana same location and irobot belivulele thina, so the time sithi siyahamba kanti kuzofika imoto eqhamuka eceleni yamdudula ke, yandiza ke imoto ke yakhe yawophoseka le komunye umgwaqo. Nathi salandela ke sisababaza ke sayiphosa kwi-truck thina cause besivika. So uthi yona ke into eyenzekile ukuthi ke kuvele nje kwaqhamuka imoto eceleni cause lapha kuseyimpambanweni ke zomgwaqo. Irobot uthi belivulele bona, uthi ke base yamdudula ke yamshaya ke wawophoseka le, wayithola ke esehamba ke kwi-oncoming. So isona ke izathu esenzeke ingozi leso ke kulelo robot lelo. Uthi ke rest in peace malume uSicebi, ingozi yenzeke erobotini lase Melomet, indlela yonke nje besihamba kungenankinga, sigadene bengaphambili thina singemuva, imoto iduduleke phambi kwethu yawophoseka le komunye ke umgwaqo onyukayo. Nathi sayithela lapho futhi ngoba ke besilandelana, kodwa ke yena uthi bona ke abalimalanga kakhulu, kodwa nje ibona ke bagcine bekwazi ukuthi ke bafonele iambulance, ambulance ke ifike ke izobheka ukuthi ke kuhamba kanjani. Okuthe mangabe ifika ke yathola ukuthi ke uSicebi ubengasekho ke emhlabeni, yena ke ushonele khona lapho. Yaba kithi kunzima ngempela la inkundleni zokuxhumana, kunzima kakhulu. Silokho esisho njalo nje bakithi sithi nje dudu kuye emndenini, smile sakhe lesi silokho siyasibona esingasophinde sisibone. uNkulunkulu engazi ukuthi nje angakhulisa abantwana bakhe abavikele kukhona konke. Umculo wakhe uyohleze ukhona ke engqondweni zethu, yokuhleze futhi ke ukhona. So celebrate kakhulu ngoba nje yabo impela makuza la emculweni wezothando, hayi cha ubeza kabi kakhulu. Yabo nje ingoma yakhe engiyithanda kakhulu yona le ethi mase nikhetha babhemu, hayi nikhethe kahle ngoba sisazochomelana. So yeah guys, izona ke indaba ke evela ukuthi ke udluleke kanjani emhlabeni uSicebi. Iyabonakala imoto bakithi ukuthi ilimele kakhulu, and kunenye video engeke ngayibona ke kade ivela ukuthi ke bethi breka ukuthi kushuthi besihamba yodwa ke vele ke abantu bakhona akade beyishaya bengasekho ke emhlabeni. Zinjalo ke bakithi, ngazuthi ke umoya wabo ke ungaphumula ngokuthula. Yeah bakithi kunjalo.